mina ngigcwalisa kahle kahle wena unento emoya indlozi yabona ungena la straight lento engqondo noma ungathandaza kanje kodwa wena ngakugcine ungazange ungene straight bungomeni straight ngoba lento uhamba nayo and waphuma eswini lento uhamba nayo lento iya imosha into zakho and lento izohlupha noma kodwa wakho okhulelwe iyothi isuke ikhahlela umntana angaphili angifuni ukukhuluma lesikhathi eside ngoba uyabona makufanele sikhulume nawe uthi umoya asikhulume nawe bese sithi udaba lakho lehlukana phakathi nje umuntu ongathi singakhuluma ngekini siphinde sikhulume ngendaba yako malume bese sithi uyazi ukuthi uma uzalwa uphume nento eyisithombo sobungoma kodwa le ndibimila kuwe njengomanje umuntu ongathi ungakhulekisa uma kufanele hlavile kodwa isihle njengobungoma into zakho lokhu imosha kancane yebo gogo khubisa uhlangana ba khubisa ayisekhaya uma ngizokhuluma mina bese ngihamba ngeke lo bakuhlole ngoba ukhona udaba olungidida yakho uyazi kodwa olungidida uma ni kufanele kube nesifuyo uma nithi niyafuya ngathi ngafa into ezinkomo noma into ezimbuzi or manje nina nifuna ukwakha isithombo sokuthi ekhaya ake kubona lo muzuma uthi umoya ikhona into esikhora izinto wathi umoya ngcwele ikhona udaba ozosukhuluma kodwa kuthi inkomo yabona abantu ungena lapho uthi umoya ake sifune kube sengathi kule ndawo ngoba lezi inkomo engikhuluma zayihlali kini lezi ngoba ihlali kini kunento kule lakhali bakule inkomo ebulala into ezisifuyo lelagceka likhona ihlona mawuthi wena ungena lapho uthi umoya ikhona inkomo elahlekile elingayazi ukuthi iphi namanje elifuna ke elingayitholi izongikhatha lento ngoba lento izosukukhuluma okungekho right bese ngathi manje kuyaliwa or kwenziwani wathi umoya ngcwele asikhulume uma ngithini udaba oluthi wena uyisangoma ngisho ngoba la sifuna ukwakha isicwaqo sithi uma uthi ukhona ngoba lezi inkomo kuzona ezakho ezinye zathi ngoba manje niyaphemba nina ziyafa izinto manje niyaphemba ziyafa izinto yebo philile umzowa kuphi ongifonele ntambama kehle ntambama ngabo4 ngiyacela ngihlala ngoba ima ngene esigodleni manje ngizobe sengibuya nebondle straight yes Studuzo ubani uStuduzo baba onzalayo ububa sashona iphithuna baba sekhaya mina why imthakathi ngoba wena unobuhlakani ukucasula abanye abantu bokuzala lomndeni ngoba indlela kwenu ibinjengendlu ngathi indlu engacindezelo ingakwazi ukuya phambili mawulokhu uthi ukhona uthi umoya le ndoda inabantu abayilandele kodwa eyilandela straight ngokuthi kulokhu kungathi uzokuzoniwa mawuthi wena uyaphemba into zingafa umkho wakho nihlanganisana nomkwakho into ezithi ndisuye inkomo zona ezikhuluma ngazo yeah ngeke indoda yile dala uthi ngoba nibeke kulo muzi nibeke kuyo kwaba kwambuyisa kwamayisa kwaba la wa lezi nkomo nibeke la yamadlela ngangcono bekhona ile khonje ngangcono bekhona sithola amalongo na yes yibona ufanele ukuthi lento sibuyise ngayo lenkomo silungise ngayo indaba yalezi inkomo esifayo sikunika umuntu esohlanganisa nalento bese uyokuhlukunya kuzosala la sishise sifanele sibuye lenkomo noma kuthiwa ukuthi iphi lenkomo kodwa kunento ebulala into ezisifuye egcekeni lalekhaya elibekuwe ngoba ingcolile lekhaya bayalwa nalo elakhaya straight
manje kunento ongaze gcine kube ngathi silokho bangene endlekweni zokuthiwa akike yokhishwa lento ebhuda kule khaya ngoba leyanto kwaantu wakhe bifuna abantu kuthi kuba bandlule emhlabeni bazibaphele so manje ngalesikhathi inkomo into ingayibeka zithi zizogcina sisitophe kwakhona ukuzala straight ubone ukuthi uma izala amaduna ayisazali inkomo la kunokuthi izande ayikhona kwani kodwa wena usikole ngokuhlakani nansi into abayibuka kuwe endikhona into obuswe ngayo ngiyakutshela mina yabona ba uthi umoya lo muntu ikhona into elidlozi aphila nalo kube sengathi thina njengamazwe masithandaza singakukhulekisa singibese ijazi libe blue wathi umoya mangcwele ikhona fanele sikhuphule kuwe iphakamele into ikwazi ukuma ngoba vele uma ngathi uyayicashela ede ayifuna ukucima la kungena nayo awona bangahle emotweni ngiza ukhuluma nefone lento ngibona kuwe straight imije umuntu ngathi umuntu nento elilamba elimile kuye uyawahluka kubantwana bakwenu wangafana straight nabantwana bakwenu into ophume nayo khamba ungathambuluka hayi kunjalo mkhulu akukho engiphikayo kahle kahle vele kakhulu ngiyengozwe khona phambili ukuthi angiphikile kodwa nayi indaba esizumisa kakhulu khona inkomo elahlekile yazi wena bawusuka ekhaya ususwa inkomo kuthi ngiyabona ukufa kwazo kodwa le nkomo elahlekayo kwenzekani ngale ndaba yenkomo ba le ndaba yenkomo inomsindo kodwa hamba phansi khona udaba olwazi la uthintwa besaphila baba wayithe umuntu olwiswayo nokuzalayo njengoba ngathi sangamkhipha phakathi komndeni wakhe simmisele ngoba ekufanele kugcine umndeni wakhe bengathi abantu bafaka nje mawuthi ungena lapho uthi umoya nomfo azifike ingozi kuye ngoba wena khona ingozi ofanele kwehlele wena baba Nkosi yami awuphe le mlomo Mkuba nomlongo kwanisiye yapha phansi yebo gogo yebo mntu omkhulu yebo gogo yebo semwa kwamkhize yebo soto khona le nto befana utholakala ya lapho ekhaya ulungisa lento ukuthi inkomo kufanele uthole zande isebenzisa kuma-1000 ayisayifiki kakhulukazi yona lezi kamkhwama ngazi ukuthi umkhulu khona into iveza ngomkhwama mhlawumbe noma naye unenkinga ngesingane ngesentala lokube kuvela ukuthi inkomo akuzona azonke ndawo ngoba uyachaza ukuthi ayizonke yebo mkhulu yebo gogo njalo usenzeni ayile ngakusiza ngaphandle kwale abadala basho ukuthi asiyenze hlanganise nomquba lowo uzokwazi ukuthi umuve ekhaya ufike ushisa umuntu bezovuma sibayeni uzoshiswa umquba lezi nkomo zevuyile lezi ziyabuya noma zisala hlala ziyabuya bese zishiselwa lento kuhlala ngamathathu bese ngikhuluma ngithi cela inkomo le lahlekile ibuye hayi no andanayo inkinga sengize ngicabanga nokuyibuyisela ekhaya khona ngifuna ukuya lapho uthi yingade nihlola ukuthi inkomo ihlala ekhaya ngoba sengizamile sengigijimile yabona musempangeni eThekwini kokude ugcina ugijima eduze hayi inkomo isinenyanga manje lahlekile yona ibinkomo 2 days 3 days oliblamana inkunzi itholakala hayi kanjani lokho ngoba ayisinge befuna umkhondo ukuthi ingakuphi ke manje gijimela bona
bese funa umkhono ngomuthi ubona uzomhlahla ngela straight manje uma kuthi nakho kuhluba ukuthi uye waya le Yeah. gcina semandla eseshona phansi yona serious lento kubani umele usoyinkomo Khona for bathu siya. imkhokhela Yeah. manje usuke lizofuna 4.5 yona kodwa uma ungaba na 2.5 singayenza bese kuthi makubuya inkomo bese uyabhadala imali uma kuwukuthi manje khona ngoba yena but le yenkomo kufanele ukuthi yenze indlela ukuthi usebenze ekhaya lapha yini ichini bese lungisa isibaya ukuze ubuyele ekhaya kahle kwanza ukugcina sexabana nodwana Yeah. abayalezi inkomo Kodwa yona shuthi ogogo bathi khona. ikhona inkomo kodwa manje idinga ukuthi lokhu idluliswa kanje fanele kutholakale ukuthi le nkomo kanti iyaba lokhu idlula idluliswa yaphi ikwazi ukuthi ibuye so ke lezo izindlela ukuthi inkomo ibuye ngoba le nkomo ukhuluma ngayo inkomo efunakalayo Yeah. and abantu abayifuneli kakhulu ukuyibulala basuke befunela ukuthi Isa. ayikhona lapha nikwazi ukukhipha lezi nkomo yezi Jamqo. fanele Jamqo. fanele ukuthi manje userious khona ngoba basho ukuthi kuvele ukuthi ikuphi abogogo abafuna ukuba but umuthi kumele understand-ke yona ukuthi iya ngakuphi mayisho njalo Yeah. besuke ibalekele but umuntu powerful udlula ukukhuluma umuntu powerful udlula ukuthi sexoxa ngomlomo ukuthi ngokona uzokwazi ukulwa uqabele lesishoyo Ashuthi umkhulu anginakhuza phela sesabuye saphathwa abafazi. Kodwa phela nomndeni angixoxe ngoba angithi usebenza throughout until Saturday. yes Angifike ngixoxe nasendlini noma ngiphumezele ngithi ngisafuna usizo bese ngisho ukuthi inkulumo kanje yes sesibuye. uma uzofuna usizo uphathe umquba phela hayi umlomo Inkulumo. ukudla anza ukudla Yabo. Akuze. sokulandela Akuze. Uzakulanda manje sebuyile, sengabikho kwamanje. So manje mkhulu Okay. lento edlozi uyaqala ukuzwa lesishoyo hayi angiqali ungaqala kwami nakhona sengize ngiyadideka ayinto engayenzile manje phahla ke emanzini empuphumeni yokandle sibeni uyawasonda hayi isonto angifuni isidalwayo kodwa ngisemncane bengiye enkonzweni omkhulu ngoba omkhulu lapha ekhaya basindisile kodwa nje ngeke kulunge ezendisweni ngoba lempikisa eligcinile mayivele ibalekana nokukhonza izogcina ibe nenkinga ethi straight yisenteni ebungoma ngoma lento lokhu izindlela encane into zakho uma uyaphakama iyakudrop ikudonsela phansi nale ndaba yenkomo bese ngithi mhlambe yiyo yini noma ngisaqoni iyakudrop ikudonsela phansi abathi uyakhuphuka ishonisa phansi kufanele uthole umuntu laphana uzobusisa amanzi anikeze lo makoti wakho ukuze umntana angenzi umonakalo angagcina mdede kabuhlungu ngoba kunesifungo esithi sengathi umntana angadlula emhlabeni isihlambezo engasithindi mhlawumbe sizosenzela ukuthi umuntu
akhululeke angasenza kodwa amanzi azobe yovala lento esefungo Yeah. azokhona ukuthi bese bemakhela intamo be-green ihlaza azoyifaka nje ukhalibe namaqindi amathathu ukuthi uma sezodeda bese iyasikwa Engenamuthi intamo. engenamuthi. Angikhuluma nayo enomuthi yenze njani? Ifake uphekwa leyo noma? No ayinankinga but le ukuthi kuba kuyobamba leya nto Yeah. yesifungo Okay. kwesikhathi umuntu egadla ngomuthi uma siye emthandazweni siye sentini e-overpower umuthi Yeah. lo azobe egadla ngawo. Okay. Kodwa hayi kuyezwakala Yeah, nje uthi akucaci seno. yeah, uhlelo uzosifakela lapha yikho. Okay. Hayi uthi akucaci. Awusakhumbuli siye le eMpumalanga sambona thingile ukidlelezi ewibhena Sengiyakubona, sengiyakubona. hayi lungile ididekile manje iyangisazi ngoba into eyinkinga ukuthi ngithatha advantage nje ukuthi ngibone umuntu ngakho sengidona into eyinkinga manje angisazi noma inkamba sengeke ngazidla inkamba zedlozi ngakhulekela ngayisemanzini nasekhaya ngabachazela hayi ba-understanda khona kumanje sazi ziphi step of ngisithathe noma Into ezokuhluphaza ukuthi uma bezofaka ikhambeni kufanele kwenziwe uma uhlanjulula umoya kusikora umuthi ozokwazi ukuhlanjululwa ngawo ukuze le nto ingagcini ikise endaweni ozobe kusho njengoba ezoba ngichazela yeah kube ukuthi kuyisagudi lapho ethi khona ungakwazi ukusizakala khona yeah bese ufika ukuphakama engawuthathi 14 days uyenze sokwazi ukubona ukuthi hayi manje ngiyaphila manje siyenzeka lento nansi ngoba life ingikhulumise khona ukuthi abanye abantu bamoya utshejayi awudinge ukuthwasa umuntu nje mhlawumbe idlo selizothwasiseka gcina manje ubona izinto ezibhidliwe ungasaqondi noma sekufanele gcina impela uyinikele khona ngazi noma yenza into engiconfusayo ihlupha nje lapho manje angisazi nami ayikho ukuthi kufanele ithole into ezokwazi uma uyenza ifana nalento abayibiza ngokuthi ngeke uyigobona noma kungenziwa nje uma usufikile uhlanjululwane ihlanjululwa zokuthi ukwazi ukuxoxa likhulumela lo yes bangabe uqedela umuntu walo ukusebenzisa ngabo usebenzele ka 3 days lokho bese kuyabona ukuthi nathi ivela la imbonweni namangeke ngiyabona kanje ingibona kakhulu yabo nje into esuke izokwenzeka hayi yonke kodwa nje okuningi uyakwazi kusuke kuzoba njalo yabona manje yebo khokho sifundo wena sifundo umfundo kodwa makuphilwe kulungile ke hlala sikhuluma ngamafoni hayi ayikho inkinga ngihambe nawe yeah okay cela okay akubona siyabona